Webafowethu, ngiyaye ngingathandi kakhulu ukusebenzisa amagama alumelayo, kepha ngizolisho nje ligcwala umlomo. Ake niyekeleni ukuba zilima, ukuba ziwula. Ubaba uThokozani Langa enkulumeni yakhe ayikhuluma, angiliboni olubi. Wayikhipha isiyalo ngokungathathi isayidi, either umlandeli kaKhuzani noma umlandeli kaMthandeni, but wayikhipha isiyalo ngokuvikela isithunzi somculo kamaskandi. Lezi nkulumo ey'ngaka, lezi iy'nhlamvu ey'ngaka eseniy'bhekisa kubaba omdala kangaka, yini madoda? Webafowethu, iyona ndlela enafundiseka ngayo le madoda ezinja. Ubaba uThokozani Langa, I think 80% wethu esilandela umculo kamaskandi ngasizala ubaba kithi. Mina nje mangingaphosisi ulingana nobaba ongizalayo. I-wrong kakhulu bafowethu lento. Inkinga yenu seniy'tshela ukuthi nazi kakhulu. IsiZulu sithi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ubaba uThokozani Langa